Umasipala waseMfuleni usubhekene nenselele yamanzi iminyaka eminingi. Kodwa-ke akuyona yodwa lenselele. Kukhona neyenje Egeleza Emgwaqeni. Asazi solution siqiniyezi then sisivale nasemakhaleni sehlala siphetha wona amathishu la. Njalo uhlala usiniza winter summer kuyafana. Ngesikhathi uMengameli wakuleli evakashele umasipala ukuyohlola inqubekela phambili yokuhlinzekwa kwenqalasizinda kubantu, uphinde waba nomhlangano nezakhamuzi. Kodwa-ke iqembu i-EFF likhishelwe ngaphandle kulomhlangano. Well, I think they believe in fairy tales. They should come and stay here permanently so that they can be able to observe the dire state of infrastructure in Emgwaqeni. I mean, if you can just walk out of this facility here, you'll see that there are potholes everywhere. Let's go to here just in Phanabil Park, a lot of sewer spillage. Lo masipala uke wabhekana nezingqinamba eziningi ezifaka phakathi ukusashazwa kwemali nokuholela ekutheni umphakathi ungaphathwa ngendlela efanele nokwagcina kungenele uhulumeni. Undlunankulu wesifundazwe iGauteng uPanyaza Lesufi ukuvumile konke lokhu. Indeed, this municipality has been going through difficulties. Some of their difficulties were not out of their own making, but some of the difficulties were influenced by the economic situation that we find ourselves, not as a province, but as a country. UMengameli wakuleli uthwelelisekile ngenqubekela phambili ayibone lapha. I am quite satisfied with the progress that I've seen here. Real work is getting done and the money is being well spent. We've got an implementing agent in the form of Rand Water. They are doing a really good job. Ukusuka lapha uMengameli wezwe ulifulathele elakuleli walibhekisa eFrance ukuyobukela umdlalo wamanqamu endebe omhlaba phakathi kwamabhokobhoko neNew Zealand.